Sanibonani guys, igama ngiNqobile niphathela Mazibela eHomecoming ngomhla ka-21 October. Namhlanje kuzethu ufike nje kunina eshunqabe esho ukuthi-ke uShobane useyeke umsebenzi laphaya, ucele nje i-extended leave emsebenzini wakhe ngoba nakho nje efuna ukuzomphazamisa ebambise laphaya okhambeni clinic. Useyasho-ke manje unina ukuthi hawu, ngoba nje kuleya klinikhi nawe wasilwela kanzima kangaka isikhala sokungena, yena ungene kanjani? Wathi uzethu lalela ma, angithi phela yena uyindodana kaMatron, kushuthi-ke isikhala sivela kalula mekuwuyena odinga umsebenzi. Hhayi-ke guys, akagcinanga-ke lapho-ke uzethu uphinde wagcizelela ukuthi abantu besilisa bayisiphazamiso kangakanani empilweni yakhe. Usho kahle ukuthi hey, amadoda athi uma ubona nje ukuthi hayi usuyaqala uyaphumelela empilweni, afike azomane nje alethe i-distraction. Hayi bo, wambuza kunini ukuthi kanti maningini mntanami? Wathi hhayi, hhayi sengikhuluma nje ma empilweni nje. Kubonakala ukuthi ugele useyayifihla indaba ukuthi hhayi kwangeyena uShobane kuphela, noSifiso was also in the picture. Hhayi-ke uqhubekile-ke uzethu wathi yabona nje manje yena akafune ndoda empilweni yakhe. Hhayi unina-ke wakhe-ke wangamphikisa kulokho ugirl. Siyazi vele ukuthi eze ekhulume kanje ngoba wathi uyazama ukumncenga uShobane, waze wamfikela ekuseni ngovivi ekhaya kubo, wamane wahlangabezana ney'mbila yithutha, memfice senomunye usisi owamukelwe ngisho umamezala wonke guys, uMatron. Guys, hhayi-ke ekaMatron-ke guys ixoxa ngekhwela. Shuthi-ke namhlanje ufikile laphaya eklinikhi, hhayi wafuna uphindile la. Phindile-ke bambiza uphindile ebhizi efonini, ugele eqikethe iy'ndaba ey'ngahlangene nomsebenzi. Uthe methi nje hawu Matron uyangidinga, yeyi wamane nje uMatron wamnikeza ubuso obu-straight. Wathi awungitshele wena uyifuna nendodana yami? Hayi bo guys, wathi uthi uyazama ukuphika ophindile ethi mina sinoShobane sabangani. Wathi omngani wena noShobane? Yeyi wesisi, ngifuna wazi mina ukuthi njengoba nje nguMatron nginey'ndlebe nginamehlo, iqusana sonke lesi sigodi lesi bucathi ngeke ngithole yini? Uma uzibuka nje esibukweni wena obese ubuka uShobane, ucabanga ukuthi vele nifanelene? Ngoba nje iyodwa into ayifuna uShobane, ufuna nje ukudlala ngayo bese kulahla laphaya. Ngicela nje uphinde futhi uzibheke nje wena, mina indodana yami iwudokotela, wena uyini? Uyi-receptionist? Hhayi futhi ngiyawadelela ama-receptionist. Wena nje umabhalane. Yababona labo nesi laba ababebhala ngo-inki kuqala ephepheni, hhayi abasebenzisa ikhompyutha. Phela wena ukwazi ukusebenzisa ikhompyutha, angeke ukwazi ukuthi ube yi-receptionist. Wathi awubheke nje uShobane wami, Shobane Mnisi, dokotela wase-Steve Biko, bese kuba umabhalane. Shuthi kahle hle ufuna ukukhupha ngendodana yami, ngeke nje ngivume. Yabona ngakubona futhi useduze kwendodana yami, impela sizodushana ngeyiphongo mina nawe. Uyangizwa ukuthi ngithini kuwena? Hey guys, uphindi engasahlambalazekile kanje. Wamuphoxa waze wafisa ugele ukuthi akakaze abuke ngisho kwi-direction yakhe uShobane mefika laphaya eklinikhi. Guys, kunzima. Ngapha-ke uShobane nawe usabhizi guys, usabhizi ubhuti, ufunana nalo muntu lo ogula ngekhanda, oboshiwe bese weqa ejele. Uhambile-ke namhlanje waya kapteni wonke ngoba ubonile phela ukuthi ngayizolo uhlulekile ukuthi phela akhonvinse uSifiso ukuthi amfune ngenkani lo muntu. Uthe memtshela ukapteni ukuthi ngeke, sengathi umsebenzi aniwenzi kahle, kunabantu ekumele baxoshwe. Wakhomba ngisho elinye iphoyisa lesimame, wathi kumele lixoshwe ngoba umsebenzi alikwazi ukwenza. Hhayi lathukuthela leli phoyisa, kodwa-ke kwasho ukuthi usekhulumile-ke uMr Mnisi, and wonke umuntu uyaqhaqhazela mekukhuluma yena, angazi ukuthi bamsabani kangaka. Umane wabiza lonke ithimba-ke lamaphoyisa noSifiso imbala, washo ukuthi namhlanje ababheki ngisho eyodwa i-case abazobheka nje abazoqondana nayo nje yile yokuthola umusa la engakhona lishona ilanga nje sebemtholile bathi nangu. Hey bo, uSifiso uze washo ukuthi kanti yini le baluleke kangaka ukuthi size sithole umusa, siyeke wonke ama-cases abalulekile yini vele? Wathi ngithe, wathi cha ngeke, ngisengathi nje uMnisi lo hhayi uyasitatazelisa impela, ngeke mekukhuluma yena kumele sitatazele kangaka sonke. Kapteni-ke guys washo ukuthi kodwa kusalayo thina namhlanje sizobheka lo mfanyana lo ogula ngekhanda and asilali engakatholakali. Guys,
Ngapha-ke uZethu-ke uyebuya-ke eklinikhi ukhathele untombo uyimvithi, uyafika lapho uhlala phezu kwesihlalo kubo. Hhayi, uthe nje esathi uyaphumula uzwa ngento ithi hwasha emnyango. Ayi, aqala athi ukulinda kancane efuna ukuzwa ukuthi yini leyo. Semva kwalapho kwathi gagagagagaga isicabha. Hhayi, wasondela esicabheni wasivula kancane kuqala efuna ukubona ukuthi uba laphaya. Methi hayi bo! Guys, waqhaqhazela uZethu. Uyabuka isisi ukuthi manje kwenzakalani? Ubani lona? Why eza lana? Uphume kanjani ejele vele? UMusa guys, umane wabona ukuthi-ke uyathungathwa amaphoyisa left, right and center, wabona kungcono ukuthi ahambe ayocela indawo yokufihla ikhanda kuZethu wonke guys, udokotela wonke. Akasaboni nanokubona ukuthi uZethu uzohamba eyompimpa asho ukuthi hayibo ndoda, ngeke phela mina ngithi ngithembeke kangaka emphakathini, ngizithenjwa esihlonipheke kangaka, ebese kutholakala ukuthi ngafihla isigebengu. Sibhizi sibhekwa amaphoyisa sisematheni mase sizotholakala la kumina. Yabona i-reputation yami izocekeleka kanjani phansi. Yo, ngathi ubhuti akacabanganga ngokuthi afune ukucasha laphaya kuZethu. Kona uSifiso uzothini-ke njengoba bengasazwani benoZethu? Mhlambe naye uZethu uzogcina sezimkhalela guys, eboshwa njengaso lesi sigebengu esifunwayo. Kuthiwa-ke uboshelwe ukuthi ufihla isigebengu, wazi kahle ukuthi siyafunwa left, right and center. Guys, sengathi kusazoba lit la. Sithembeke kodwa-ke ukuthi uZethu noma-ke mhlampe ngekamfihle uMusa, kodwa-ke uzozama ukuthi amise emaphoyiseni angahlambalazeki, agcine sehudulwa umphakathi bemshaya ngoba umntana abantu bandla hhayi ukuthi unodlame. Uyena nje lo mfana lo kaMetron osewenza lento ibiyihaba. Akalimazanga muntu uMusi, akavazi nje alimaze umuntu. Kodwa-ke ngoba-ke sekhulumile-ke umfana kaMetron, wonke umuntu kumele atatazele nengane yabantu sekumele-ke manje-ke igwetshwe, igetshelwe icala engalenzanga. Guys, aphele lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama Nqobile niphathela amazwibela e-homecoming ngomhla ka-21 October. Namhlanje kuZethu ufike nje kunina eshunqabe esho ukuthi-ke uShobane useye kumsebenzi laphaya, ucele nje i-extended leave emsebenzini wakhe ngoba nakho nje efuna ukuzomphazamisa ebambise laphaya okuhambeni clinic. Useyasho-ke